umama onqakile wengane. Uzothini lo? Lo mama uyahamba uyenyangeni. Yeah. Kade akipita nendoda yakhe behlele emzini imshado. Yathi inyanga lalela mama uzokezethelula, uzokweqa ukudla. Uzozwa ke bemyalele kanjani inyanga. Bekubeka iplate kanje, yabo ngani? Uthanda ungathandi uyoshada mina. Kahleke wengane. Uphekwe nini lokhu? Uphekwa manje kusashuna. Kuyashuna. Uthanda Abanga istimu siya. wengane. Iyaganya. Lo mama uthanda ungathandi uyoshada mina. Ugcina sekethe ngamasopho la. Wengane ngathi bobo. Yeah. Uthanda ungathandi qo uyoshada mina qo. Kufanele phela istimu kuyashisa. Kanti indoda kanti mina emnyaka yayibuka le. Iyayibuka le mfayise yedwa. Hey! Uyaqala uma uthanda ungathandi uyoshada mina. Mpho, ubaba wangena ebaselekile. Wayekamereni wafika wakhumula ngani. Uthebuye wathi umama wosala baba naku ukudla kwakho yini. Wabasele kuba bathi onkosikazi wosala. Uthanda ungathandi uyakudabela. Wegane. Uyabona gane mina istimela angisigibeli. Mina ke nje istimela angisigibeli. Empeleni nje ngi-allergic estimeleni. Into sula ngestimela. Sigitshelwa abantu abangenamali. Istimela sigitshelwa abantu abashaya iphovo. Uzwa ngisho nangesiqubulo sakhona estimeleni. Sithi come right with us. The lesser you pay, the later you become. Wegane. Uyabona mawumuhle lasebusweni. Mawumuhle ebusweni, isigisi siyayiphutshuka. Siyayiphutshuka. Angisho ukuthi ngimuhle. Kodwa nakumina isigisi siyayiphutshuka. Wegane. Ngebhadi ngasigibela istimela. Kanti ngizogibela nomama oncintsha naye. Ngagibela nomama onomoya. Ujwayele ukuthi semevakashe eThekwini bamshayela isibhumbulu senkukhu. So mama phathela ingane ekhaya. Lo mama uyancintshana. Akhethe ukugibela isitimela uyasamba kancane. Uyothi efika emakhaya inkukhu kade ayiqeda. Nase esitimeleni uyidla ngamaplani. Udla kanjani? Esitimeleni uyidla ngamaqhinga. Ulinde ukuthi isitimela singene kulo mgodo omnyama. Bese vula uzipho esikhwama. Ahlephula iqhaza. Kanti ngaleyo langa esitimela kunesitafu. Sonke sididizela. Sasawela esikhwameni sikamama. Uyamazi umuntu odakile. Emeke wawa. Usale selala lapho. Umama uthe uvula uzipho wakhe wesikhwama. Kanti usevula uzipho wrong. Wasifaka isandla umama. Walithinta iqatha. Ngesikhathi elithinta okokuqala, walithola lisayithambele. Wathi uzama ulihlaphula. Laqina. Wathi walihlaphula. Laqina. Watasuka umama. Wathi aha mani, sebeyidla yonke inyama yami. Bangishela umqala negigile engathithile. Ngoba ngathi usuqala ungena kulezi. Asele sesigena-ke mfana. Ngane uyazi ukuthi othisha bakhohlakele. Zinjalo-ke idomo. Nifike nifeyile bese nithi othisha bakhohlakele. Ngane othisha bakhohlakele. Wenzeni? Kunothisha obafundisa English esikoleni. Eyimake ngane. Wengane. Iyaganya. Sabanjani mina nawe? Mama umuntu wayesayilula manje. Wengane. Bengicabanga ukunyuka lapho. Abengabona ukuthi hayi nginyuke ngale. Ngathona ngane ku-right ukuthi nginyuke ngale. Just in case mase ngibuya ngijiya ngalapho emnyango. Yini manje? Ngane yini manje? Ngane mangibuze. Lalela sabangane hayi ngedrink ifanye. Wengane. Uyakhumbula ufike ekhaya. Ungakuphazamisa ke ngiphuze mfana. Wazwa inakekela umuntu into engathi uzoyilalela ngane nakephi? lalela-ke wengane. Yangane. Asikenzani ilini. Ngane. Asikenzani ilini. Ngane angibuze ngane. Ngane yiba umngani wami ulapha.
imali yami ngani uyakhumbula ufeka yomi ngiyakhumbula ngani wathi ngale kade ngidlalila ngalingishisi ya ngani wafaka amanzi bese ufoma ice ya ngakufakela ngani waphuza ngani wawo wangifakela amanzi nama-ice cubes ya nami ngiyokufakela-ke msuke khona idrinki le wengani uyazi wena wafika ulambile kunojeqe khona ngiyakhumbula mfana wathi ngani wami ngilambile jelo wathi wakhipha naloyo bhontshisi loyo yeyi ngani ngawushaya Ngawushaya. ngawushaya kwakuwubhontshisi-ke loya idrinki le ngani asebona nabangani sabangani banayike ake ngishaye isigisi hello sir hello sir say hello hello sir you are putting me on voicemail I don't care I will leave the message how are you doing I'm fine thank you sit down wengani yaka akathi uyigeni wase angizwa akathi uyigeni wengani ushayeka-ke mfana uyothi masushayeka ithemba lakho ungalibeki kulithi wengani ya ucabange nje iphoyisa lisicabanga ya traffic company star ngane wegane Yaka. mawuthi sitaba nihlale ngikutshela banamalungelo labantu Yaka. mawuthi sitaba uyahlukumeza Yazi ngane. Ko uyahlukumeza hloniphisa ngane uyazi eSouth Africa kukhona he or she Yeah. bayibahlukanise ngo-stroke phaa nendawo nabafowethu ngabazazi noma bahohi noma bahoshi susu stroke loyo Yeah. uyibhanqa yonke lento uheshe wengani yaka wengani lale ngiyacabanga kuheshwe i-traffic cop ngani yaka mhlawumbe kuqhamuka imoto ya-artisa ngesivinini Yeah. kuthiwa siyambopha-ke lo muntu ogijima kanje masondela isitabeni sakuyena yeyi bekwehliwe into art ata i-celebrate ungasizwa-ke siscreama sibiza umdlalo wamenfiwo sobona u-ata amafokade ata you under arrest uma ungafunje you go with me to my room uyosika le khekhe wegane uyabazi oheshi ngiyabazoheshe kodwa ungaqhubeki nabo usazoqhubeka nami esehambile wegane yangani abantu bayakuthanda ukremba ya ukremba kuphelezela ukopela ngemuva hawu ngani leti sisiyabo umthelela nakulabo bhuti basemaritzburg hawu laba bahlanya abahlanya bavilapha ucabanga ngibafika ingane bethestwayo yo babekelwa itifiyeti lani babuzwa imibuzo ophendule kahle uthatha istifiyeta kodwa ekhaya ulake lona baqala ngomunye urabishi yawona doda awusho ubani umongameli wakulelizwe ya yathi hayi ubala lolo uJacob Zuma damshini wawo wathiwa usekhusile wena awusho-ke ubonani la e-ofisi wathi hayi ubala funa lolo ngibona ihlalo kanye Ula namakhompyutha futhi le wathi wafuseknastivetampusini wathi waphuma thana nomngani wakhe uzothini wathi hayi babadedelile wathi he lalela-ke iyanse yokuqala uJacob Zuma esibili ihlalo kanye namakhompyutha uyamazi kumuntu okremile yazi ngani akabambeke ufuna ukuphendula qala nomuzi iyangena ikalathi sijahu kuyophendula kulutu kwathiwa yibo uba lowo Jacob Zuma hayi bo uzofunani ihlalo namakhompyutha wathi uyagula wena buya lapha wenganezi lalela-ke wengane ngikhulume ngothisha ngale kuthiwa uthisha bakhohlakele iya lo thisha bafundisa english esikoleni iya bye ubengena eklasini afundisa ehlilile lalela-ke iprocedure umsebenzi leyo ma uthisha kufanele uhline siyadelela ingane I'm talking from experience ngiyayazi leyo nto wengane ya guy uyazela opinion nambe nguthisha omkhulu wase-crash bengihlina siyayisingane wenganezi Yaka. bokungakhona ecrashi lapha bekuyini bokuyi-high school nami kwakuyi-high crash le wengane Yeah. ubengena afundisa ehlilile-ke wengane nami ngangenze njalo kuthe ngelinye ilanga enye intombazana igcwele isiqebhezana ngane yaqobhesi ka yahlala ngaphambili aveza into yakhona njengalosisi yeheni wathi yangena uthisha uthi inhlawu ayibona liyani ya
waba nomusa ngani ngeke ungabi nomusa mfana ubona iJerusalem ngeke ungamoyizela ubona imfihlakalo ivela obani hey wengane iyagani wathi uyabona namhlanje afundisa English ufundisa imali kwashintsha ngisho ifundo inamandla letevelile ngane wabhala ukuthi 2+2 aphethe wayibu wathi noma ngakasho wengane zami ufollow ya aqhubeka abhale 4+4 ayibuye futhi athathe wahlala kanjalo ningasho wengane u-8 lowo ya kanti enye intombazane yabona uthisha gogo uzothini lona nganami ihlala kahle vala imlenze uthisha ahamani umona-ke lowo umona lowo yahlala ingane ayivala imlenze kuzoshuba-ke eklasini waqhubeka wavala 5+5 wathi aphethe wasokuvaliwe Sefishile umuzi okhanya ucishiwe imfihlakalo isibuyele emfihlakalweni ahamani wathi ngibuzile wengane ngithe 5+5 wathi aphethe wasitili kusavaliwe kuzoshuba eklasini wabeka uchoki phansi wabeka nedasi izwani into ebuhlungu kangaka eniyenza kuthisha konke bese kuvukile kuyena kwatholakala kwehla njengezandla kanje bekojoki phansi wengane wabuye esibethi sakhe sakudala sohlile anolaka amadoda izinto maziyiphathi kuyawazi wengane usesehlile lothi yabongane zami oqala sazana kwesibili asibona abangane kwesithathu uthisha mdala kabi ngizocela wonke umuntu le nto silahlala ngendlela ade ngayo